Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Manje sisebenza nge-stem and leaf plot. Umhlanganisi wemiphumela wemidlalo webhola lezandla uhlanganise yonke imiphumela yabadlali abawu-12 beqembu efuna ukubona ukuthi bathole amaphoyinti amangaki. Waqeda lapho wasebenzisa i-stem and leaf plot ukuze abone ukuthi leli qembu lithole amaphoyinti amangaki. Uma ubuka lesithombe sinaso lana, ungadideka ucabanga ukuthi manje lezi nombolo nalesithombe sihlangana phi nabadlali neqembu lesikhuluma ngalo. Ungathuki. Uyabona la eceleni sikhuluma nge-leaf plot. Kusebenza ini inamba encane. Uma siya ngale sandleni sesinxele lapho kubhalwe khona ukuthi stem ikhona ke la sisebenza khona ngani ke inamba enkulu. Yilalo side kuthiwa yini i-stem. Ake sithi ukubheka. Ubathi ubheka ke khona abadlali abathole u0. Kwakukhona abathola u1, abanye bathola u2. Ukuze mhlambe senze ngendlela ozoyithola kangconywana kuzomela mhlambe sibhale ngendlela ehlukile kunalendlela esiyibona la esithombeni. So khumbula ukuthi abanye abadlali bathola u0 namba abanye bathola ehlukile inamba naba abanye abadlali bathole siyabhala u0. Bangaki abafundi abathole u0? Kancane nje yakubona abafundi abadlali bebhola lezandla. Siyabhala nanko yedwa uthola u0. Uyalandela omunye uthola u0. Uyalandela omunye uthole u2. Nangomunye ulandela naye wathola u4. Uyalandela omunye nawe uyabona nje ziyaqhubeka inamba zibhalelwe u7. Nangemkopela naye wathola u7. Nangokomunye ke ushaye phezulu bathola u9. Sasuka ke lapho. Siyabona ke sesibhalile nathi ke zonke inamba lesizitholile ukuthi bangaki abathole o0. Sesiyabheka ke manje la ngenzansi kwiside lethu leli le-stem. Ngoba sesitholile ukuthi abathole o0 bangaki abadlali sababhala la phansi. Ake sibheke manje ukuthi bangaki abadlali abashaye u1. So qala subhale ngakuleli ya side u1 wethu. Njengoba kade sibhala u0 bethu. Sibabhale. Yabo sibhala bawu4 kuphela ngoba inamba esinazo la ngala kwi left side zu4. Nanko wadla 1. Siphinde sibhale futhi nanke yawu1 omunye. Nanke yawu3. Siyabhala futhi yini esele. U8. Soqhubeka njengoba usubonile ukuthi senza kanjani. Siya kwiside lethu le-stem abathole u2 bangaki. Siyabhala u2 wethu. Naku lapha ku leaf yethu yesitshela. Nake sithola u0. Uyazibuka ke zonke lezi namba zakho usuzibhalile zabadlali ukuthi bathole bani emidlalweni wabo. Kodwa phela ukuphendula umbuzo esiwubuziwe kuzomela sihlanganise lezi zinombolo esizitholile. Phela sifuna ukwazi ukuthi iqembu lilonke lithole amaphoyinti amangaki. Asifuni nje ukwazi ukuthi umdlali yedwa uthole amaphoyinti amangaki. Ngakho soqale sibale zonke lezi namba sifaka u20, u18 wethu, u13 nawo ngiya u11 uyangena. Siyaphinda sinomunye u11 nake siyafaka u9. Nanku ke so sibhala ngobukhulu bazo sihle sesifike kwencane uyabona. Nangu no7 siyafaka u4 siya2 manje yiphenye ethe kubancane le. Eyiphenye sishuda ngayo. Bexis. Ngathi sibhale zonke. Sofaka ke nathi ke plus ngala. Siyahlanganisa ke manje somela usebenza umqondo ushesheke phela manje. Siyahlanganisa.
ukuthi u8 plus 3 plus 1 plus 1 kuya ku9 u7 plus 4 kuya ku2. Kumele uhlanganise ushesheke phela manje ukuthi uzibone ukuthi uthola unuba. Singawufaka u0 wethu la simise u4 siyawubamba lo ya4 lapha phezulu sime ngawo. Qhubeka ubale. Hayi ngathi khona iphutha elenzekayo lana. Yayibona ke indida yokubala ngomqondo nokubala ngama calculator. Siyabona ke manje ukuthi asiqala phansi. Bala nawe. Sola. Sesiphuma nokunye. Siyawubamba lo ya4, siyawubamba u4. Uyabona impendulo siphuma nayo. Siphuma no102.